irong leyo nto uba angry emncwabeni wephoyisa ukhulume weqise uze uzama ukushela no SABC ukuthi abaxoshisa uZimdollar irong leyo nto leyo irong leyo nto leyo uZimdollar kunezathu angayixoshelwa lapha kule nkulumo yakhe kodwa hayi ukuthi axoshwe ngoba kusho wena ngayizenzeke leyo nto leyo ngokuyilalela kwami mina le nkulumo kaZimdollar iyodwa kuphela iphutha uZimdollar alenzile kule nkulumo ngikhuluma njengomuntu oyiformer broadcaster yakwa SABC mina uZimdollar nginendaba naye uyazi naye uyawazi umlando wami nawe uZimdollar nokuthi kwenza ukuhamba kanjani ukuhamba kuyele engikuchaza ukuningi kodwa kubalekile nakho engikushoyo mina angikwazi ukuthi ngibe umuholi mina ngisebenzise i-history ne-anger bese ngidecide ngithi mina nakho sekuthitha uZimdollar ngithi mina iBambe ngakho abamxosha nami ngaxoshwa akaze besho lutho. I can't do that. It means nami ngiyi-fake leader. It means I'm not in the right position as the president of the Bhinqa nation. Engimthandayo nengamthandi I must protect. Ziyakhala manje.